Hey, ziningi mina iziteki ithi mangithi zivele zingidide nje ey'ntweni zesonto. Okunye la eBhayibhelini kukhona ivesi elidumile nje. I think it's Jeremiah 17 verse 9 to 10, but I think it's verse 9 that I'm interested in. Ithi ngesiZulu, inhliziyo umkhohlisi yonakele kunakho konke. Ubani ongayazi na akazi lapho nje kodwa, but my chat is lele verse lithi ubani ongayazi noma lithi ubani ongayazi, as in who can know it or who doesn't know it.